Last bengithi triple Z zimbi zonke ziyafana. By 2 double Z zimbi ziyancedisana. That's a bar. If they don't feel it, they are not hot like Bheka tangane. Wena nje amusho ukuthi kini bakuhlabela imbuzi wabikwa kahle. Awudingi nenkukhu udinga amagundwa. Ngono ke ngithi bashadile wena abakenze nge one night stand. Nakhona wena usonje yilo ukuthi usebenzisa isibongo sika makhelwane. Yazi sizothi ukhuluma ijoke ne. Umfishane sothi umfishane kanti ucindezela insila. Manje thatha ukubheka umuntu uthenga i-event kuphi e-Street Mall. Baby girl, ngicela ukucorrecta akusi events. Woza lapha. Uthi wenzani nge-events? No, wena ufuna ukuthini? Ngithi wena uthi wenzani nge-events? Wena ufuna ukuthini? Yazi inkinga yakho yini? Yeah. Ubheka ama-events wabantu lapha yakhe Adidas ayiskeneki. Manje uthatha Wena usikomota makasakhula. Yangithola. Mamela uqala amajoko wakho walahisa mengana sound effects ungaphathi. Wena uyisibebe sesmash pass. You've been smashed and passed. Nambona emlomeni nambona usimala nge-white wedding. Ile nto yahlula nabazali bakhe. Relaxan. Yabona lo muntu lo bekazelela ukuzokhompyutha nathi because usibukela ngedatha. Ukopa namagisi wabantu. Uthi white wedding ngokuhloma nje kayi-1 nge-special songaze uphaphe. Hayi khona yami. Chisipoye pantsula le mfanami. Ya. Bani? Bizoni. Sibiza ngo-Undertaker ngoba khona abasazofa manje. Una ubaba? Cha. Una umama? Cha. Ubothe kasi lakho bakudonethela uma uvula ikhona uthungisa icathulo. Wena ngeke uvuke ufane nami maqala. Kunini? Hayi. Don't forget to Wena usipitisa ukuthi umdala and usahlome wani.